Sizwe kwaguqa sithandaze, ma-Blue Nations amahle anesifiso sokuhamba eyoxhasa uKhuzani ngeyi-22 March 2025 eCarnival City Centurion. Cabanga ukuthi kungalapho. Amathikithi aseyatholakala eCompuTicket. Enye indlela yokuwathola yiyo e-online. Kuyi-processing yana-ke kodwa-ke abazaziyo izinto bazosheshe beyibone le nto. I-process yasekugcineni ngiyacabanga kodwa ukuthi izofuna i-card payment okuyikhadi lasebhenki. Uthi siyi-check-e i-process yakhona, siyavula lapha i-browser. Okay. Sesiyabhala computicket.com ukuze kube lula. Bese uyasesha kuze usheshe ufike. Hawu, yiyo-ke le. Lezi zamabhasi kodwa thina asifune lokho kwamabhasi. So ngena lapha kumenu kulo line abawu-3 abamhlophe. Thina asifuni ma-voucher, asifuni ma-flights, asifuni mabhasi, sifuna ama-events. Singene kuma-events. Konje i-event kaKhuzani izobe ikuphi? Izobe ise-Gauteng, yes. Gauteng. Ama-dates, okay. Izobe ingeyi-22. Shaya lapha kuma-date. Siyo-check-a, okay. Sohamba-ke sisuke kuJanuary sithi February, sithi March. Sishaye lapha ku-22. Bese sithi apply. Masithi apply. Nansi-ke iyavela i-concert, i-festival, music, umbungazo ka-15 years eJohannesburg. Basho njalo bathi kuse-Johannesburg, it's fine. Amathikithi aqala between 200 and 300. Uzopressa khona kuyo le ndawo le, Blue Nation. Kuvele kanje information, no under 3s. Ingane yaphansi 3s ayivumelekile. Lapho kuchaza ukuthi ngokwamathikithi ahamba kanjani. Ticket categories ngokwey'gaba zawo. I-floor seatings shuthi la ngqo aseduzane ne-stage, umculo ukumuka eduzane kakhulu, shuthi awu-300. Ebese kuthi kule ndawo le eseduzane nase-floor kodwa nithe ukuphakama kancane, shuthi awu-250. La aqhelile ngemuva ngoba indawo iyakhuphukela phela ngathi i-stadium kancane, lawa awu-200. Kuya ngokuthi-ke wena ufuna maphi, right. Mawuza la uya-check-a ukuthi imaphi akhona amathikithi ungathatha maphi. Iyoqala ngo-6 yona le function, le event. Usushaya-ke uselect la abomvu. Mawushaya uselect sekuyabonisa-ke la ukuthi-ke kuhamba kanjani. Uyabona-ke i-floor sitting iyo le e-purple. That is why you-300. Umculo umbona direct ne-band nayo yonke into. Ebese kuthi i-lower retracts. Yiwo lama-block lawa angathi anobu yellowish or gold. Angazi njani le color. Asho nama-block, block C, block B, block A, block H, block G. Kuhlukene. Mawuthenga ithikithi uyaspecify ukuthi uzohlala kuliphi iside. Kanjalo. Yiyo la awu-250. Bese ukuthi upper retract la ungathi ufuna ukuba greenish kancane. Ama-colors umuntu akekho good kuwona. Yiyo kodwa ngathi green inyama, yes.
awu-200 nakhona kuhlukile-ke ngokwamablock akhona. Block Q, Block R, J kanjalo. Ithikithi lakho lizodetermine uma ufika kwi-security ukuthi bekukhombe le ndawo ozohlala kuyo ukuze ungabi nesixakaxaka, yabo. Kunane-WhatsApp number yakhona la uma ufuna ukukhuluma nabo. Right, uma usufuna ukuthenga-ke, let's say ufuna ukuthenga i-floor sitting eliphambili qondano ne-bed nomculo. Ushaya khona-ke laphana-ke kwi-floor settings. Let's say nibaningi mhlambe no-10, uzoshaya khona la ku-plus kuze kufike ku-10, yabo. Mano-10 is 3,000. Let's say no-15, maximum 15, 4,500, right. Let's say no-5, 1.5. Mano-2, 600, kanjalo kanjalo. Ma-1 kilo 300. Ahlukile kuye ukuthi uselecthe kuphi. Lapha-ke usuya-check-a-ke i-availability leyo thikithi leyo. Ushaya check availability, isiyakuvezela ukuthi success likhona ithikithi. Success. Right. Uma ufuna uku-add-a uya-add-a nangu-add more. Uma ufuna ukukhansela yonke lento usho ukhansela. Uma uvuma bese uyokhokha, ushaya khona la. Uyavuma-ke usuyokhokha. Kuyakhomba ukuthi ithikithi eli-1 la. Kwi-floor sitting number bani. Konke iya-specify. Yes. Lapha uyaqhubeka nokukhokha-ke la. Lapha-ke kufaka ama-details akho. Lawo ma-details lawo iwo azokwenza ukuthi-ke bekukhumbule ngawo kwi-system. Ufaka everything. I require a tax invoice for the purchase. Kumele uvele uyithole invoice. So lapha ngazi-ke pay with pitch payment. Ukuthi yini le, kodwa khona ngiyacabanga ama-Mastercard nama-Visa lawo. Uma ususelecthe yonke into waqeda, uzothi uma usushaya la, wasushaya ukuthi agree, I have checked the date and time for my tickets. Usufaka wonke ama-details, yobe sithi continue la. Mayithi continue, yobe sikuvezela ukuthi ukhokha kanjani. Ikho-ke engikwaziyo-ke mina ngigcina la cause ama-details anginawo engingawafaka laphana cause I'm not buying ithikithi. Kuyilokho-ke ma-Blue Nations.